Sisi? Kunjani? Ngiyaphila sisi kunjishwane. Ngiyaphila. Ayusisi uphila ngempela sisi kade ngihleke indaba yakhe yasaluni ungixoxele yona quickwane. Kwenzakaleni esaluni ngempela advance so anti lapha. Sanibona magazine igama lami Banathi ubaba Mpongose. Yeah. Manje bengisesaluni manje bengihamba no aunt wami nobhuti wami omncane. Yeah. Kushuthi bebe ngizo relax. Yes. Bangirelaxa bathi uma ususha usho. Oh, okay. Ngithi mina okay. Yeah. Hayi babe benza umunye ke ngapha. Yeah. Kushuthi ngilindeke mina ngilinde ngizosho phela masingisho. Yeah. Hayi ngimane ngizwe ukuthi ngiyasha. Ngiphe ngithi sengiyasha. But awumkame lapho. Bese bangikamba ngizwe ukuthi ayingeke. Uyasho manje. Ngiyasha. Eh. Bengisho ukuthi ngisha kakhulu. Bathi imanje mama awukakashi yaze sakamncesi. Oyibona bakutshela ukuthi awuyasho. Yeah. Ibo. Yeah. Bangikamba bese ngigeza ikhanda. Yeah. Bese ngiyahair dry. Yeah. Chuthi hair dry ngishisile nje la. Iyashisa. Yeah. Ifike ngishisa. Ngithi mina iyangishisa hair dry. Bathi awushi mama bandla cela uqondise ikhanda. Baqhubeka nakho nakunjalo. Wena uyazwa yini ukuthi uyasha lapha? Iyangishisa hair dry, iyangishisa relax akanti angazi Ikuphi okungikhetha kuphi manje usesizokwenza kanjani ekhaya? Akukho ngancamela ukwenza ekhaya. Indaba benza kanjani apha ekhaya? Ekhaya bafe babeka amanzi bakurelax uma ususha bathela amanzi bakugeze bese qede lapho uma usha nje ushisa ihair dryer bayiphamisa kancane bekama bese bayaqhubeka ke bakhe. Hey usho uzoyedry usuzozenza ekhaya. Ngeke. Akanje esaluni West. Manje akwangathi inkhala manje so lokho. Ngeke kwakuthi angikhale manje inkinga abantu babefika bathi hawu nangu sisi. Hi sisi. Manje wena lapho lapha ngikwazi ukukhala phambi kwabantu bazothi hawu I celebrate last phoxa lidala kangaka nje